Siyakhuleka emakhosini, siyakhuleka kuzo zonke iy'ngelozi ezihlambulukile enazalwa nizembethe yimina ingane yamakhehla ozalo lukaDonga kaMavuso, ngiyingane kaNtshosho. Siyabaphatha abantu abadala, sishaya isandla phezu kwesinye camango. Namhlanje bantwana bakamoya, abantwana besithunywa, bengisacela ukuba sikhulisane phezu kwesihloko esithi ubungcwele besithunywa. Ingabe bantwana bakamoya, abantwana besithunywa, ukuba nemimoya, ukwembathwa yimimoya, ingabe kumele yini kuyishintshe inkolo yakho? Ingabe ukuba nesithunywa kuchaza ukuthi wena you are unholy na? Kuchazane ukuba nesithunywa? Ingabe amandla okwambuleleka nokukhanyiseleka kwelikamoya uma ungumntwana kamoya onesithunywa avelaphi na? Ukuba nesithunywa kuchazani pho? Ingabe ubungcwele besithunywa bukuphi na? Lalela, uma unesithunywa usuke wehlelwe umoya oyingcwele. Uma unesithunywa usuke uhamba nengelozi yokukhanya. Uma unesithunywa wena usebenza emfihlakalweni yamazulu, usebenza ekukhanyeni. Yezwa yini? Uma unesithunywa izidalwa ohamba nazo eziphakamayo, ingelozi yakho yokukhanya, umoya oyingcwele ufika akhanyisele ingelozi yakhe yokukhanya, ebese ingelozi yokukhanya ikhanyisela wena. Yangizwa? Uma unesithunywa wena usebenza emfihlakalweni yamazulu, wena usebenza ekukhanyeni. Amandla akho uma unesithunywa asemkhulekweni. Uyangizwa? Njengabantwana bakamoya sithola siphila ngaphansi kwengcindezi, lapho khona esiyikho kwahlulelwa ngilaba abakholwayo abangamaKristu. Sithola lokhu esiyikho kungamkelekile ngenxa yokuthi abaningi bamakholwa abakholwayo bathi sinamademoni. Abakholwayo amaKristu athi sikhonza iThixo. AmaKristu amaningi athi sikhonza amademoni, abantu asebalala, thwabalele kabezwa lutho. Kuthiwa amaKristu athi awukwazi ukuthi unesithunywa, unemibuya, ebese uthi wena uhamba nengelozi yokukhanya. Bashonjana nje. Sithola lokho esiyikho kufanele sichaze. Sibatho siyibona sisesikhathini lapho nabantwana bamoya kumele bazichaze kulabo abamaKristu ngengulo yabo nangey'phiwo zabo. Sithola singabantwana bakamoya sibekwa amabala ngesiyikho. Singabantwana bakamoya sithola sehlulelwa, babodwa abangazwisisi ngesiyikho. Abanye bathi sikhonza ama-marine spirit, abanye bathi sikhonza imimoya yobumnyama. Uma unesithunywa wembethwe, wena ukhonza imimoya yobumnyama, usebenzela ingelozi yobumnyama. Kuningi okushiwo ngathi ngenxa yokuthi samkele uhambo lethu. Abantu abaningi abakuqondisisi esiyikho. Abantu abaningi abakuqondisisi usiko mpilo lethu, ukuthi uma uthi ungumthandazi noma ungumprofeti noma uyisithunywa,
ingabe lokho kuchazani? Esikhundleni sokuthi uma umuntu osenyameni engazwisisi ngoyikho, engaqondi ingulo okuyo, esikhundleni sokuthi akubuze, akuhlalise phansi akubuze ukuthi kahle kahle akungixoxile kwenzekalani. Wavumbuka nje usuvumbuka usubhodla, kodwa thina sikwazi, noma wavumbuka usuvumbuka ngezambatho, kodwa thina sikwazi ungumuntu ogqoka izambatho kwenzakalani. Kakekho oke nje athathe isinqumo aphumele ubala azokubuza ngoyikho, kodwa bavele bakubeke amabala. Ngikhulele njengoba ngiwugogo lethu, ngikhulele emndenini okholwayo. Ekhaya ngiphuma kulo idlozi umkhulu ebegcina izinto zosiko, kodwa futhi ayincane. So engiyikho njengoba ungibona la ngizalwa khona akwamukelekile. Engiyikho la ngizalwa khona kabakuqondisisi. Engiyikho njengoba ungibona ngihleli la ngizalwa khona bakubeka amabala. Yezwa, ngikhule ngazi ukuthi ngihlukile. Ngikhule ngazi ukuthi awami amehlo akwazi ukubona okusemfihlakalweni. Bengisangixoxela ukuthi engiyikho akwamukelekanga. Yezwa, and that is okay. Engiyikho akwamukelekile. Ephameni kwesiphiwo sami, umkhuleko wami ubuhlezi wodwa. Uthi Nkosi, uma lokhu engiyikho kungamukelekanga emehlweni wakho, ngisacela ukususa. Ngenxa yokuthi inhliziyo impilo yami iyashintsha. Luningi ushintsho olwenzakalayo empilweni yami, and uma ngilamukela lo shintsho ngizibona ngikhaphelwa abantu abaningi. Ngizibona ngiyi-black sheep. Ngenxa yalokhu engiyikho ngizibona ngingamukelekile. Ngenxa yalushintsho olwenzeka empilweni yami, ngiyabona ukuthi abantu engisondelene nabo angeke baze bangizwisise. Ngiyacela Nkosi, uma lokhu engiyikho kungakamukelekanga, ungakudingi, kuliqala, kulichilo engiyikho, ngiyacela mdala wezinto zonke ukususa. Ngiyakhumbula ekhuleni kwami ukubona enkonzweni uma kuthiwa sacela bonke nje abafuna ukwamukela uJesu inkosi njengomsindisi wayo ukuthi basukume. Lelo thuba lelo lalingangiphosi. Ngaso sonke isikhathi uma kuthiwa akusukuma abafisa ukwamukela inkosi njengomsindisi, njengesiqalo nesiphetho sempilo yomuntu abasukume, ngamphakama nginethemba lokuthi njalo uma ngilokhu ngamukela ukuthi Nkosi ngiyazinikela kuwe. Ngiyacela ukuthi kube nguwe obusayo ngaphakathi kwamzimba. Ngiyacela ukuthi uma ukuthi engiyikho kulidemoni kususa. Angazi mhlawumbe impendulo yami kwelamakholwa okusho ukuthi eyami imthandazo kayizange umdala weyinsuku ayizwe, ngenxa yokuthi ngilokhu ngiyakhula. Kulokhu engiphathiswe kona ngilokhu ngiyakhula. Bantwana bakamoya, yamkela. Yabona uma lokhu oyikho usukwamukelile wholeheartedly, uswamkelile uhambo lwakho likamoya, usamkela isiphiwo sakho sikamoya, bengisacela ukuthi uqale ngokuthi uhambe uyoyinikela kwabasindisiwe, noma uyoyinikela eZayoni la yabo inkonzo lozoyikhetha. Bengisacela ukuthi mntana kamoya, before wamkela uhambo lakho, uhambe uyozinikela, yabo, uyesontweni ukhonze nje, yabo, uzinikele ukuze uzobona, yabo, ukuthi ngabe lokhu ombathiswe kona uma uyinikela kwenza njani, yabo. Ngoba kwesinye isikhathi sike sizwe ukuthi khona abayinikelayo ababenalo le mimoya esinayo, beneyithuma, bahamba bayoyinikela, impilo yabo yashintsha,
Yebo. So nawe bengisacela ukuthi ungalenzi iphutha mntana wakamoya ukuthi wamkele uhambo lakho ungaqalanga enkonzweni wayoyinikela. Yini ngisho njalo na ukuthi uma umntwana kamoya wembethwe unjengoba nje uhambeni lakho uzozwa amazwi amaningi abazowasho, bazokubeka amabala ngezindlela eziningi. Abakholwayo bazokhotha iBhayibheli, bakhotha amavesi ahambelana nabo. Uyabo? Lapho vese abazowakhotha azobe ephikisa lokhu oyikho. Bazobe be-challenge, amakholwa azo-challenge lokhu oyikho. Lalela-ke, uma usuyile enkonzweni waqala enkonzweni wayinikela, washo ukuthi ngiyayinikela Nkosi yami ukuthi umdala wensuku ube nguye obusayo ngaphakathi kwempilo yami, abe isiqalo nesiphetho sempilo yami, kube nguye ongiholayo. Ngiyamamkela ukuthi makabuse kweyami impilo. Yabo, uma usuqala wayinikela, uma ingulo yakho iqhubeka, uyangizwa, amazwi alabo abakholwayo, amazwi alabo abangcwele, uma efika ezindlebeni zakho angeke senze umonakalo omkhulu. Bazokutshela nje ukuthi wena ukhonza iThixo, uzwana ukuthi ayi anginaloko mina ulwazi lalokho ukuthi ngikhonza iThixo, ngikhonza nadimoni. Mina njengoba ungibona ngihleli la ngikhonza uNkulunkulu ophila. Yabo, because uma usuzinikelile wadlula kuleyo process yamaKristu, ithi ingulo yakho mayiphakama, amazwi abawashoyo kuwe bekutshela ukuthi wena ungumkhohlisi, bekutshela ukuthi lithi izwi bengahamba abaprofeti. Mina angikaze ngiye eBhayibhelini, noma ngithi ngiye eBhayibhelini ngitholele le verse lawo ukuthi libhala ukuthi ningayi komkhusha lapha. Ngiyakubonisa eBhayibhelini cha mina ngibalwanga eBhayibhelini, hayi mina nami igama ngaliboni ukuthi ningayi kubaprofeti, kwathiwa EG yadla, kwathiwa EG, ngiyaxolisa, kwathiwa EG umkhushabalala, ningayi komkhushabalala. Abengakangibali mina umoya engcwele, wayesakhuluma nabale ku-Israyeli. Yabo, bengakafiki eSouth Africa, bengakafiki. So yabo, ngifuna ukuthi kuwe njengomntwana wami, ziningi vele izinto sazozizwa, amakhola sazokumisa endleleni akutshela ukuthi yamkela inkosi, umusukhonza amadimoni, sebalala, balala, bathi balala umphumela wafuthi, balinde icilongo, uyabo, ukuthi libavuse. Kodwa thina siyababona ngamaphupho nangey'bonakaliso, bayasihola. So ngiyacela ke mntana kamoya ukuthi ngaphambi kokuthi uthi embark on this journey, eqala okholweni, qala ngapha enkolweni, wamkele inkosi nje umsindisi wakho. Yazi-ke mntwana kamoya ukuthi the mere fact that wena wembathiwe, the mere fact ukuthi wena unezambatho, ukuthi wena uyaphupha, uney'bonakaliso, uyakwazi ukuthi uma uhlangana nomuntu ukwazi ukusenza inkinga abhekana nazo, ukwazi ukusenza ukwazi ukusenza ingqinamba abhekana nazo, ukuthi wena uyakwazi ukuthi ubeke abantu izandla baphile. The fact that wena into ithi mayenzeka kube sengathi wena uke wadlula kuyo. Uma into yenzeka wena mntwana kamoya kuba ngathi imovie, ithi mayenzeka kusho ukuthi kuzokwenzeka u1 no2 no3 no4 no5. The fact that wena uyakwazi unehlo elivulekile musukuyijaja hashli, yes, ungayijaja hashli. Okay mntwana kamoya, uma uzinikela kumaKristu ngenkolo yakho, uqale uzinikela, qala uzinikeza ithuba lokuhlunga oyikho. Kwesinye isikhathi siyabathola abantwana bakamoya abayitshela ukuthi bambethwe kanti banezizwe, oyitshela ukuthi bambethwe kanti sebethase kunemfakelo,
oyitshela ukuthi bambethwe kanti banezilwane, oyitshela ukuthi bambethwe kanti bahamba nemoya yobumnyama. Uyazwa? So uma uqala ngokuthi before wamukela uhambo lakho uqale kule department le yamaKristu yokuzinikela, lapho uyahlunga ukuthi by the time isiphiwo sakho siphakama, ihlo lakho likamoya livuleka, wena usuhlungile, wena uyazazi oyikho, ngaphandle kokungabaza oyikho, ngaphandle kokuthandabuza, wena you are 110% sure. You are 110% sure ukuthi wembethwe, kukhona uhamba nabo. Yabo, uma lamakhehla nezangazi zikuvakashela, zikufundisa, zikuxoxela ngoyikho, wena manje angeke uze uzithandabuze or udoubt ingulo yakho, angeke uze uzithandabuze noma ufuna i-validation or clarification from others ukuthi yebo wembethwe, ngoba usudlulile kule step esibalekile, esicrucial, isingisi leso esicrucial ohambeni lakho njengomntwana kaMoya. Ukwamukela inkosi njengenkosi nomsindisi, ukuzinikela kwesinye isikhathi can save you, because muningi imimoya evungamayo nevunguzayo around us. Baningi abantu abasebenza ebumnyameni, abarecruitayo, abafisa ukukuzuza, ikakhulukazi uma umntwana kaMoya ozozwa ngomelaphi ukuthi kahle kahle wena wembethwe, kodwa futhi izimpawu zokwembathwa unganazo, kodwa wena nje vele betshela ukuthi unesithunywa, kawuhambe uyozinikela enkosini. Qala ubone ukuthi ingabe kukhona imshintsho olenzakalayo kweyakho impilo ngaphambi kokuthi wamukele uhambo lakho. Okay, bantwana bakaMoya, bantwana besithunywa, bantwana bamvelenqane, uma unesithunywa wembethwe, isiqalo sakho umenzi, umdala wey'nsuku, isiqalo sakho konke umvelenqane, uNkulunkulu wokhokho bethu, isiqalo nesiphetho sey'mpilo zethu, konke uyakhuthama kukhuthamela umoya oyingcwele, isiqalo sethu umdala wensuku. Yes. Ngokuyithoba nangenhlonipho bengisacela ukuthi amakholo amaKristu ayibambe, angangikhotheli iBhayibheli. Mina Donga likaMavuso kangiyazi ingelosi uGabriel, kangaze ngiyibone futhi ngiyazwela ngayo, kodwa ngiyalazi ikhehla uphanga indawo uMagongolozulu. Ngiyawazi amakhehla ozalo lukaDonga likaMavuso, ngiyazazi izimpunga zozalo lukaDonga likaMavuso. Angeke ngize ngiphawule umuza kuma-Israyeli yebo, umuza eBhayibhelini cha, angeke ngize ngiphawule. So ningangikhothi uma nje uyikholwa, banguthi uyikholwa, inkulumo yami iyakuthunuka, ngiyaphaphatha, ngiyathobeka, ndlula. Yabo, uma kuthi ngikhothe, inkolo engiyaziyo ile engiyingcela ebeleni, ile okhokho bethu abayifunda kumenzi, kumkhulu womkhulu, owadala izidalwa zethu. Njengabantwana bakaMvelinqanga, abantwana bakaMenzi, sikholela ukuthi izidalwa zethu esezalala zona seziseduze kwaMvelinqanga, ziyakwazi ukuthi zona zihambe ziyosimisela kumdala wey'nsuku, ziyakwazi ukuthi ziphenduke, zibheke emuva, zibone usizi lethu, ebese ziyahamba ziya kumdala wey'nsuku, zifike ziphaphathe, zisinxusele kumdala wey'nsuku ukuba abanikeze amandla nobuhlakani bokuthi basikhanyisele. AmaKristu athi sikhonza amadimoni, bangithi
AmaKristu athi sikhonza izithixo uma si-acknowledge our ancestors. Angithi mina Donga likaMavuso, amakhehla engiwambethe, amakhehla aqhubuka kimi, amakhehla ozalo likaDonga likaMavuso, igazi labo ligijima kimi uqobo. Ngiyisizukulwane sesizukulwane sesizukulwane sabo. Yingakho amakhehla ozalo likaDonga likaMavuso ayakwazi ukuthi aphenduke, abheke emuva, akhethe lo amkhethayo ukuthi ngawe sizokwazi ukuthi wena ube sithunga, ukuthi wena uzokwazi ukwamkela inkulumo kithi, la khona thina sizokwazi ukuba ihawuleni njengezidalwa zenu esezalala eziwumoya. Sizokwazi ngawe ukubheka emuva, sikhaliphise, sivikele, sikhanyise izidalwa esihamba nazo ziwumoya. Yingakho thina abantwana besithunywa kuthiwa simbathe imimoya. Uma ihlo lakho lesithathu likamoya livulekile, wena usuke ukhethwe ukuzalweni kwakho. Umoya oyingcwele usuke ekhethe wena. Umndeni nomndeni uyaba nomuntu ozokhethwa amaZulu ukuthi kube nguye oba yinxusa lomndeni, kube nguye okhanyiselekayo nokhanyiselelwayo, okhaliphiswayo, la khona izidalwa zikwazi ukuthi zibheke emuva through yena, zilwe izimpi zikamoya through yena. Uma unesithunywa uhamba nezingelosi zokukhanya. Uma unesithunywa udonsa phezulu emazulwini. Wena wazi imfihlakalo yamazulu. Ubungcwele besithunywa busemkhulekweni. Amandla akho njengomntwana kamoya, amandla akho njengomntwana kamoya asemkhulekweni. Amandla akho njengomntwana wesithunywa asedolweni. Thina sinqoba ngomkhuleko. Kasinaso esinye isikhali esiphiwe sona esinganqoba ngaso ngaphandle komkhuleko. Noma nisho kuthiwa uzolekelela umntwana kamoya kwezikamoya, uqala kuphi? Uqala emkhulekweni. Uthi noma umkhanyisele ngomkhuleko, nisho ngamhlambulula, umhlambulula ube ukhuluma ukuphila phezu kwempilo yakhe. So ngiyacela bantwana bakamoya, ngiyanxusa, ngiyaphaphatha, kungakulahlekeli ukukholwa kwakho ngenxa yesiphiwo sakho. Ungalahlekelwa oyikho ngenxa yesiphiwo sakho. Yebo, esikhathini samanje sithola abantwana bakamoya abanjengoba nginje ey'nkonzweni ey'ningi bengamukelekile. Thola ukuthi uyathanda ukuthi uyokhonza ePostoli, kodwa ngeke uzofika ePostoli ubheke njengoba ngibukile. Angithi uyathanda ukuyokhonza eZayoni. IZayoni kukhona-ke ezinye ezamukelayo abantwana bakamoya abaneziphiwo. Ngoba yabo uma sekuthiwa ngiyokhonza eZayoni, inkinga yami izofika ibe sekutheni ngizofike ngifuna ukuphatha, yabo. Ngizofike ngifuna ukuthi umfundisi mephakama nami ngiphakama. Inkinga yami ilapho-ke, mina ngabe ngiyakhonza, bese inkinga yami kodwa enkonzweni ngabalekela into eyodwa ukuthi ngifuna ukuphatha. Ngifuna ukuma lapha namabhishobhi nabafundisi namhlanje lapho. Babesukuma nangisukume. Kungasaziwa noma ngiwumama mfundisi noma ngumama mpostoli, angifuna nje ukuphatha. Angifuni ukuhlala lapha enkonzweni, ngifuna ukuhlala lapha nabefundisi nabakhokheli, yabo. Uma besukuma nangisukume. Ukuthi kusukumelwane namangazi sobona khona. Bantwana bakamoya, noma sibe kubeka amabala, ungalahlekelwa oyikho.
noma uwezwa amagama ehlela ekhanda lakho aziswana ngenxa yengulo yakho, ngenxa yesiphiwo sakho, uze ungalahlekelwa uqobo lwakho. Ungalahlekelwa oyikho, ungalahlekelwa ukholo wakho, ungayekeli inkonzo okhonza kuyo ngenxa yesiphiwo sakho. Ngaphandle babezoza kuwe bakutshela ukuthi cha sisi obudi, cha oyikho uNkulunkulu wami kasihambelani nakho. And nawe ungazama uyidefenda, ungayidefenda. Ungazama ukuyidefenda, ungayidefendi. Yabo oyikho ungakudefendi. Sidalo. Uma bakutshela nje ukuthi hayi but lokho yikho cha kule ndawo engcwele kakwamukelekile, hayi phaphatha nje bathi hayi siyaphaphatha emakhosini, inkosi mayithela umusa uthi shut left. Aya kuyichaza ukuthi mina kangisebenzeli ingelosi zobumnyama, yabona nje mina ngisebenza ngabamanzi, mina ngisebenza ngomkhuleko nangeyiwasho kangiyithinta imithi, kanti bona laba abasebenza ngeimpande bakhonza ingelosi zobumnyama na. Usuzichaza kangaka nje ukuthi wena ngawuyiphatha imithi, wena usebenza ngamanzi, wena usebenza ngeyiwasho, ingabe laba abasebenza ngeimpande bona ngabakufanele, abafanelekile ukuthi bahlanganyele nabanye abantwana, nabanye abantu abangcwele na? So ungabe uyichaza, ungalenzi nje uphuzo lokuyiphutha lokuyichaza oyikho. Hayibo, awish umuntu explanation ukuthi usungahlala phansi uyichaza ukuthi angibona nje mangila mina ntombi likamavuso usami ngibetha abamanzi, ngihamba namakhehla ozalo kadonga likamavuso, njengoba ngibona ngihleli lana ngiphekwe ikhehla lakanjoshu nesalukazi sakamasondo udonga deli kumaphuzu amanzi umchachazo. Asikho nje isidingo sokuthi ngiyichaze lutho. Bengicela-ke bantwana bakamoya ukuthi uma ingqinamba ziphakama ngenxa yengulo yakho, uma umhlaba nabaseduze kwakho bevungama, ngiyacela ukuthi uwe ngedolo phansi, ngedolo ubize umdala wensuku uthi moya engcwele, ngiyacela namhlanje ukuthi ubuse kweyami inhliziyo, uguqule ukucabanga kwami, uguqule nenhliziyo yami, ukuze ngizokwazi ukwamukela, labo abangamngamukile. Moya engcwele, ngipha ubuhlakani bokwazi ukuthi ngiphile nabaphila nami, nalapho khona bevungama bengibeka amabala mesiyolungileyo, ngiyacela ukuthi ungiphe inkonzo yokuthula, ungiphe inkonzo yokuthobeka, ungiphe inkonzo yokuzehlisa. Moya engcwele, ngipha amandla nobuhlakani bokwazi ukuthi ngehlele ngezansi, nalapho khona inhliziyo ifisa ukuphakama ilwele engiyikho mesiyolungileyo, ngiyacela ukuthi ungenze ngehlele ngezansi, ungiphe inkonzo yokuthula, ungiphe inkonzo yokuthobeka, ungiphe inkonzo yokuzehlisa. Moya engcwele, ungangiphakamisi nalapho khona ngifisa ukuphakama, ngidefende engiyikho, ngidefende izidalwa engizembethe, ngidefende ingelozi yami yokuphila. Moya engcwele, ngiphe umoya wokwehlela ngenzansi. Ngiyacela mntwana kamoya. Bantwana bakamoya, bantwana bamvele nqange, sesiphinde safika ekugcineni kwesiqephu sethu. Ngiyabonga kakhulu, ngiyaphaphatha, ngiyabonga kubo bonke abantwana bakamoya abasaphinda basaqhubeka besubscribe. Ngiyabonga kubo bonke ababuza imibuzo, ngiyathobeka kakhulu. Ngishaya isandla phezu kwesinye ngithi makhange kuhlobe kube kuhle njengehlaba zolwandle, mabudede bomnyama buvela ukhanya. Imina ingane yamakhehla ozalo lukadonga likamavuso, ngiyingane kantshosho. Ngiyathobeka.
Ama.